sebebhodle umlilo ngameli iqiniso. Babhodla umlilo ngameli iqiniso, ngabeka phambili inhlonipho, ngaguqa phansi ngedolo, ngathobela umthetho. Bengikhomba ngeminwe, bengiha amela kuhle kwesilo, bethi ngidlale ngengane yabo, bebe bedlala ingane yabo, ebengenalo ngisho uthando. Bengibuza bethi ingane ingazange ngamshada, bethi shuthe impela ngizange ngamthanda, ngimqambela amanga, ngithe ngiyamthanda, egcine ngaqala ngangamshada, ngibe ngangengishada ingane yesikole. Nami ngingane yesikole, angazihlombe nabazali bafuna ingane yami ngasiqedi isikole. Indaba engane zanamhlanje lezi ezinene zikuthande, zifuna ushade. Bengithuka bethi ingane yabo ayiyeke ubuthi ngasithebeni, ayihlwane nosikhotheni, abangazazi bafunana empilweni, kwaselapha kusemhlabeni. Indaba y'ngane zanamhlanje lezi ezinende zikuthande, zifuna ushade, benjalo nje bachitha becemile chitha becemile, ongamaswazi asale enkemile, ungazi kufana nokungaboni. Zifungo zethu ke kaziboni, uthando lethu aliboni, nami ngingaboni ukuthi akaboni, njengoba ngisho angiboni. Uthi lento yakwenza ngobiyoli, usephenduke umhlolisisi, kodwa akahlolisisi, ulekhuluma isingisi, ethi asitalavi ngiwusinzi, kodwa uthando lwethu belinesikhintsi, ngekho even inside of my heart ngilokhu ngicabanga ngalo arani my mind. So yena ubefuna ukungiphula inhliziyo, kepha phela ngami inhliziyo, ngoba uthe mephula yami inhliziyo kwase waphuya yakhe inhliziyo, kodwa kuhle ngoba uyena owaziyo. Ingakho ngithi ngiyabazonda ekhweni mangibiza ngomthakathi, kodwa mina ngicitha ngasikhathi, ngoba kuthe mengabe kusekuseni nganikela khona ekhweni, ngabatshena emehlweni, ngathi lalelani la. Ngisho ngingabhodla umlilo ngizomela iqiniso, ngibeke phambili inhlonipho, ngibeke phasi ngedolo, ngithobele umthetho.